emhlabeni uthunywa yimina ke manje wathi igama lakho engikuqamba lona mina umcacisi ubuNazaretha wathi ke hamba mntanami uyotshela abantu wathi mntanami kunenkinga esemhlabeni wathi abantu abazi ukuthi yini yona ukuba yiNazaretha wathi ke hamba mntanami ubatshela abantu ukuthi Zimbili kuphela izona ezingakhethelelwe ezulwini wathi noma ngenza kahle kangakanani umuntu kodwa nehlulele zona eziwu2 ezulwini akangeni ngathi mina baba wathi esokuqala kufanele ukwazi ukuthethelela umuntu noma abe wenzeni wathi noma ungambamba uqotsheni ephezulu kwankosikazi wakho kufanele umdedela aqede lento ayenzayo mayivuka nje couple ibhluku bese umthekhelele uyiNazaretha hey oy esasanzima ke leso Nkosi yami yibo wathi noma ngabe angafika umuntu ne-AK47 afika shaya abantu bonke bakini ababulale uthi kufuna mayeflathele ebheka le umthethele uyiNazaretha wathi ke mntanami sokuqala leso sona wathi kuze sesibili wathi sesibili umuntu kufanele akwazi ukuvuma isono noma abe wenzane yedwa engabonwa umuntu asitshela umuntu wathi noma ngabe kuthiwa wakhulela unkosikazi womuntu walala nonkosikazi womuntu wazwakhulela ingane kufuneka ahamba ayotshela indoda yayo lo nkosikazi ukuthi wakhulela uNkosi wathi lezo zonke ezimbili wathi kaManazaretha mayehlulele zona wathi bonke laba bantu abemhlabeni mayehlulele sosono ngeke bangene ezulwini wathi ke into engakuthunga yona kamntanami iyodwa hamba otshela abantu emhlabeni wonke la kunethempeli khona kaShembe ukuthi ngithe ababa amaNazaretha wasethi ukuthi mntanami ubatshela abantu ukuthi ngithe isihlabela kasibambe ngezandla ezimbili mayengena ethempelini mase kufunda umntanazo nje isihlabela sibambe ngezandla ezimbili futhi afunde kanye nomuntu ofunda aza oqeda uma engakwenzanga lokho akalotshwa lo muntu ukuthi bekhona ethempelini wathi ke mntanami hamba kaphaphama ke mina ngicela ukuthi ngangiphaphama ngoba mina ngahamba nje kahle ngazi ukuthi ngikuphi kaphaphama ke mina sekuthiwa wena ngoba ufile uvuke kanjani kodwa la ekhaya kwase sekwaziwa vele ukuthi kulungiselwa amalungiselelo omngcwabo shoneni 2004 nje ngikhona ke nje ngithunywa uShembe uthe angizotshela abantu abamaNazaretha ukuthi abakholwa ngoba amaNazaretha awekho umuntu oyiNazaretha kufanele ahlale nenhliziyo eyodwa noma ngabe kuthiwa kunjani kodwa ufanele ahlale naleyo nhliziyo eyodwa ingashintshi ngelinye ilanga ngoba uyiNazaretha umuntu oyiNazaretha ufana nengilosi njenge ngikhona ke emhlabeni ngibuyele lokho ukuthi kuthiwe angizotshela abantu laba abagqoka ingubo emhlophe ukuthi ababa amaNazaretha hey wachaza baba yazi ongenza ngabona ukuthi ngempela uNkululunkulu akafundi ezulu lakhe ayingeke hayi sekucacile ayingeke ayibona into zaseNkululunkulu asizenza ayingeke hayi ngathi kunzima kakhulu impela hayi cha mawukholwa uyiNazaretha ufanele ukuthi ukwenze lokho engikushoyo ngoba akushongo mina nangoshilo ubaba umqalo wendlela uthi ke mina akakwazi umuntu ongakwenzanga lokho ukuba angene ezulwini manje ke wena baba sengizokubuza ke sengiza kwenayo wena baba ke since uNkululunkulu akubuyisela emhlabeni wathi hamba ochikusela abantu ngezinto lezayidingayo ngabe wena usuke wawabona yini amaNazaretha ngezinto lezi ayikade eyishilo amaNazaretha amaningi mina sengiwabonile sengihambile amathempeleni amaningi abavuma abantu kuba amaNazaretha sengifikile ithempeli sengifikile kulona uthi lo Shembe kimi la njengohamba liphindele emhlabeni la uyobukhona mina ngobe ngikhona wathi mawufika umuntu wena efile uthi akavuke uyovuka
wathi mawufika umuntu egula noma abugula kangakanani uthi kodwa mawuthe wena akaphili uthi thina ushobosha besomphilisa ngoba sobe sikhona. Uthi ke yonke indawo la uhamba khona mina ngobe nginawe ngoba umshumayeli wami. Baba makhulu amazwi wabekayo futhi nje kuyimi nje ngindedwa nje ngiyazi ngiyaphila impela noma kubhlungwane impela lo samanazareth awekho emhlabeni esiqhubeka ngake ngube ezimhlophe ayisemihle ke nalowo mnazareth le mangathiwa nje ngibuze nje umbuzo ogcina sengiphetha nje ukuthi imiphi imisebenzi baba nje omunye ongayibalula since uNkululunkulu akuthuma kusukela uqala ungena lo mnazareth uNkululunkulu nje aseyenzile ongayibalula ukuthi abona ngalena ngwaphela ngicela ngakubuza xa ngathi uShembe ngathi uNkululunkulu ungigciselile kwaye mina sengigcwele ngiyakholwa nje ngiyacichima impela kuyimanje ngithemba ukuthi kuba isifo esikhathi eside nje ngikholwa ngicichime ngeke kube le hour leli ngikholwa ngicichime. Mangathiwa nje baqala usibalulele imisebenzi nje ongayibalula nje imisebenzi emihle nje uNkululunkulu aseke wayenza sithi nje ukhona lo mnazareth ngayibala nje ngithi engabe nje eyenza ebantwini la uNkululunkulu ekuthume khona ngesandla sakhe ufike nje wenza imisebenzi yenzeke nakuwe nje imisebenzi eminye ongayibalula la usho khona wakufuna ngabe ngaphuma ngingaphili lapha kodwa ngaphuma ngiphili noma la ngangena khona kunokufa ngaphuma kuphila nje imisebenzi ongayibalula umsebenzini kanjani. Ngenye ilanga ngangise eMlazi 17 T195 inamba yakho. Kwaku December. Kwafika insizwa mina. Yakithi. Ngicela ungayifiki igama lakhe ngoba isekho emhlabeni. Yafika yathi siyahamba manje. Ngathi mina siyakwathi siyempini, ngathi nazo kwathi edazi. Ngathi mina njengemnu yazi ukuthi angisayili into kuzokwenzeka. Wathi indaba ukugwala lokubaka Shembe namhlanje kuyaphela. Ngathi mina usho ukuthi ngihambe nawe. Wathi yena ngathi mina yazi ukuthi angitshela ukuthi ngeke ngihambe. Wasethi uyayibona lento engiyiphethe. Ngathi mina ngiyayibona wathi awuthi ngikuvulele noma seyivula. Uma ivula lento AK47 wasekhipha icassette la AK47 la ihlangu ezo40 icassette waseyivula wasethi uyabona le cassette ngingalihlosa manje kuwena mina lonke mawude nje uhamba ngizoshiya sengilihlohlela kuwena lonke vele nginalo elinye. Ngathi mina ufuna samba wathi yena ngathi uyazini ukuthi mina ngiyilwe into wathi namhlanje uzoyilwa indaba ukugwala baka Shembe beyaphela. Kwase kubuya into eyashunyelwa inkosi inyanga ezulu yathi noma umuntu angafika nomkhonto athi hamba nogwazi umuntu wathi kufuneka ukuthi umvumele uhambe naye kodwa uthi mase ufikile lapho ufuna ungagwazi umuntu wathi thina bo Shembe sobe sekhona. Asethi mina lalela mina ngisababulala abantu wathi hayi indaba ukugwala lobuyaphela. Ngathi ke mina ufuna ukuthi asambe wathi yena sahambe ngathi ngase ngithatha uNazareth endlini ikameleni. Ngase ngene ikameleni ngithatha uNazareth. Ngase ngithatha amafutha. Ngase ngiwafaka esikhwameni ngathi kulungile sami. Sahamba naye sazafika la benqwaba khona la bebizene khona kulayishwa ibhama yonke into la koliwe kubulawa abantu. Sahamba na. Safika ekhaya. Ngathi konje ngizokwenza njani ngomsana. Kwafika into ethile. Yabona nje bethi bahamba naye nje hamba impela. Sahamba hlobo sami sihle enkosini safika ngo4 la sasiya khona ntambama. Ekuseni 4 ekuseni. Isibhamu la sidla umunyu yonke into umkhonto udla umunyu la abantu nokuthi uyababheka badla intelezi mina isilimi mina ngede engayidlili intelezi esisofa la esiphethe amafutha kaShembe siwafa ngisakhumbula ngangiwafakile. Sahamba hlobo sami sihle enkosini senqamula la kwase ekuseni
sathola abantu lebe sabathola lapha ngakalokhu ngakamtolo basukela ngiyababuka njalo batshela ukuthi angiyili kolo ngisabatshela namanje bathi esikwaziyo njengoba sihamba naye nje bazofika abantu bona bakubulale lapha bayikhuluma yonke lento eyikhulumayo sizoqala ngawe yebo bathi yabona namhlanje omnye kwabazovuka sahamba nabo sathi masithi nje sizowela ilokhuzana siwelela ngala ngakondla kusaphetazini sakhuphuka sathi kodwa kwaqhamuka izinto ezithele kwaqhamuka izinto ezithenge izandla zodwa ongazi noma laba bantu bazempini noma bazekuphi noma bazekuphi beza kuthina laba bantu mabeseduze isibhamu abasiphethe sidla umuntu kwakwabantu baba laba ngikhuluma ngabantu engababona ngawo amamehlo ngoba ngangiyiphoyisa lika Shembe mina ngababona ngawo amamehlo futhi ngiyabazi abase 17 iningi labo basemsinga okuyibona babhubhisa abantu kwakungebona abantu balapha lapho kwakuthiwa koliyona abo bakamnguni bathi masifika kubona laba bantu laba bavele baguqa ngedolo bonke insizwe yawo kokuqala ngangikhona yakadlamini umanqoba yakasicukwa iyona yawa yokuqala sasincikeme nayo ngathi ngiyabuka ngathi ngibheka ngala ngathola umfowethu le ngimlawa ephuma inhlaba ngathi lo kufanele bamdukile noma kanje kwaliwa la ngathi ngibona isiqhwaga lesi singithatha endlini ngasibona silala phansi sebeshayile ngathi ngithi basishayile ngathi ngithi ngiyabheka la ngaphambili kwami kwathiwa khumu makuthiwa khumu ngathi ngiyabuka la ngaphambili kwami kunomfana kaNzimande la ulokhuza akuthuba lokubani ngumavuma bakubangikhosi yayingenele inhlavu yazophuma ngathi mina noma kuthiwa ngabe la bantu bebe uNkululunkulu ngimshiye lo muntu esaphila ngangima ngoba ngangifaka ifoto la ngangima bami bonke laba abanye abantu abebesempini ngoba inhlavu zenza kumina ngesikhathi kuliwa ezaziza la yayifika iphume phezulu kwekhanda ezaziza la zazincebelika ziphela izakwakuza imvula nje ngingayazi lo mfana ngamgcoba amafutha khona lapho lo mnyama ngangithi akabaleke ngivele kadeni bangisapha la abantu abezayo abaleke athi masekude nami ngimlandele wasinda kanjalo kanti ke vele insuku zakhe ngicabanga ukuthi aseziphelele ngoba ukuyafa ngigcinile ngadlula kulobo mzima kodwa ngabuya nginje anginalo inxeba lesibhamu futhi ngamazi baba yaqinisekisa impela ukuthi impela uShembe lesimlandelayo uNkululunkulu ngiqinisile kuwe ngithi umuntu okholwa kaShembe akashawa isibhamu ngokweqiniso angisho ukuthi mhlawumbe utshelwa yimini ngikhuluma ngento engiyitshela uShembe ukuthi owakho umuntu ngeke ashaye umuntu ubona beshawa nje abantu ingoba abazi ukuthi yini yona ukuba yiNazaretha ya hlase nje basengawutshontshisa nje lo mbuzo ngoba ngiyazi abaningi bazozibuza emakhaya ukuthi ngabe ngampela kuyini khona ukuba yiNazaretha ngiyazi kodwa buseke wathi kuhle ephula kanye kodwa nje ngicela nje ukuthi lapho uchazele kabanzi ngabe ngampela kusho ukuthini ukuba yiNazaretha noma kuyini ukuba yiNazaretha ukuba yiNazaretha ukuba nenhliziyo eyodwa engashintshi ngelinye ilanga kube ukunye engashintshi ngelinye ilanga ithi usibanibana ngimfuni iNazaretha alikho umuntu uthwala imfuni makuyinazaretha noma ngabe umuntu uthi uShembe kimi uma sihamba namqalo wendlela uthi uyazi yini mntanami ukuthi njengoba emhlabeni umuntu okufanele umthandi kokuqala kufanele uthande kakhulu lo muntu lo ongakufuni noma kubona othi angakubulala uma engakutholakala fanele umbala abe unumber 1 uma ubala abantu bathandayo
Uthi uma ungakwenzanga lokho ngeke ube yiNazaretha. Uyophuma eNazarethini. Akekho ke namanje nomuntu engingazwani naye. Wonke umuntu kumina uyafaka. Nje iNazaretha eliyiNazaretha nasi sithi. iNazaretha nje liyiNazaretha noma lingaba naso isithi angibona mina nginamahlandla awu7 ngishawa ngesibhamu. Kodwa inqaba lesibhamu angina. Amahlandla igameko nje zu7. Okunye kwako bengishawa amaNazaretha la ngenzansi la. Nawe sikholwa nawo kuthiwa amaNazaretha. Ngangishawe wona. Kodwa ayizange isibhamu size kimi nhlobo. Siyakhuluma baba ngalokho ngelinye ilanga. Baba ngicela nje ubeka nje amagama anambadlwana nje sesiphetha nje sigoqa nje uhlelo lethu ukuthi nje awumuphi nje umyalezo ongafisa nje ukudlulisa emakhaya nje sesigoqa nje uhlelo lethu. Umyalezo engifisa ukudlulisa emakhaya kubantu. Yilo. Umuntu ohlele ekhaya. Onomuzi ekhaya. Akahlale ekhaya. Ngoba umuntu ohlezi la eThekwini la ngihleli khona unesono. Lo muntu lo ohleli la eThekwini unesono sokuthi uhlele eThekwini ayikho inhlanhla angasabe nayo. Ngoba uthi uShembe wonke umuntu akahamba emakhaya okwakho rand ababili nesibaya noma abe inkomo kanayo. Namanje kodwa sisahleli la eThekwini. Wonke umuntu osekhaya akahlala akhululeke. OyiNazaretha kodwa angisize ngento eyodwa akholwe. Okubalekile ukukholwa. Not ukuthi ukukholwa ukuya ethempelini every day. No. Uyaba yiNazaretha ngishuhleli kini kodwa mawazi ukuthi uyiNazaretha. Baningi abantu abamaNazaretha engihlangane nabo labaphuzishwala mina. Ngitsheliwe mina ngendaba yobuNazaretha ngisho umshumayeli mina ngiyamazi etempeleni sengifikile. Umshumayeli nje ngifike ngimbone kwelinye itempeli kwinhlansuku. Not lwesihleli naye loqomo kube nomuntu. Umshumayeli mina ngiyamazi ngitsheliwe ngaye ukuthi unani umuntu okufana nabo umshumayeli. Manje ke akuzona izinto kwathiwa ngizitshela abantu noma ngabe ngiyayibona nomuntu mina ngihlangane naye mbona lo muntu lo insuku zakhe sezinje zanje kodwa nengashongo lutho angisho lutho. Cha, siyabonga kakhulu baba ngesikhathi sakho, siyabonga nje futhi nje usinikeze isikhathi sithemba ukuthi asigcine ukuba nawe, siyathemba nje ukuthi sophela usicobelela ngalolwazi onalo. Amen. Baba sacela nje ekugcina kosuku nje ushare inamba yakho ukuthi uma kukhona nje umuntu ofisayo ukuthinta emakhaya ukuthi angalithinta kweyiphi inamba. Uyongithinta inamba ethi 060 300 4912. Bese ungiphindela futhi baba. 060 300 4912. Siyabonga. Kumbula ukuthi ungaba yingxenye yalolu hlelo lethu ngokuthi ucommente kuma-comment section ukuthi kunombuzo onawo ofisa ukubuza noma ufuna ukudlulisa ubaba mshumayeli uNzimande, ungakwazi nje ukuthi ushiye ngezansi noma usithumelele i-email @ubuhlebonyazi.tv@gmail.com noma usithinte enambeni ethi 0661339031. Siyatholakala nasenkundleni zokuxhumana nje mawusidinga na Facebook sinalo ipage lithi ubuhlebonyazi TV. Siyabonga kakhulu ngesikhathi senu, inkosi inibusise.